Hello guys, uLindani Mlindos lo, I'm back again. Siyahleka kuphela. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje nokunibona kade nganicina, bangani bami. Yazi la nginendaba la encanyana engike ngayibuka nje. Ye, ngikhumbula ngisayingane ngikhula. Ey, ngoba mawuyingane awukakabi ingane kahle ekhaya mangakaze kudlalwe ngawe. Yazi ngikhumbula ngikhula ekhaya maliduma nje izulu. Futhi izulu lijwayele lo mkhuba lokuthi livele lidume nje ngesikhathi sokuphaka, yabo, uma sekufanele kudliwe. Livele lidume izulu sekufanele kuphakwe. Avele athi uma eya ngibhoza wonke amabhodo. Hawu, silambe kanje, vele ngibhoza wonke amabhodo. Kuthiwa kuhlalwe kuthuleke. Uthi uyakhuluma, kuthiwa kukhulunywa maliduma. Uthi uyahleka, kuthiwa amazinyo awavezwa. Hawu, yini into ezokwenziwa kana phela? Uthi uyathola, kuthiwa thola thi kunamanzi uzoshaya umbani. Hawu, ungazi manje ukuthi kufanele wenze njani. Yabona nje kuthiwa akulalwa manje, kufanele ubheke kuze kuse. Akulalwa makuduma. Kuthiwa nje umuntu akulalwa, akuhlalwe ngoba liyaduma. And maliduma mfethu livele lingasheshi ukuyeka. Sasiyohlala ke, kuthiwa kukhulunywa sihlinelene la endlini, usathi uthi uhlinele, kuthiwa kuhlinwa makuduma. Uvele ungazi ukuthi kufanele wenzeni maliduma nje, uvele ungazi kufanele wenzeni uma uyingane. Akuphunyelwe emnyango, kuyaduma. Uhlale phansi endlini, kuthiwa kuhlalwa kakhulu, kufanele ubuye usukume. Usathi uthi usukumile uthule, kuthiwa kuthulwa maliduma, akuhlinwa. Eyi, uthi uyahleka, kuthiwa akuhlekwe ngoba amazinyo amhlophe, yabo, manje nje wemhlophe amazinyo, izulu alizwani nento egqamile. Akuhlalwa phansi kwesihlahla makuduma. Angazi mina makuduma yini, maliduma izulu yini efanele yenziwe, guys? Mhlawumbe nina niyazi, mina angazi, ngoba yonke into uma uthi uyenza kuthiwa ayenziwa. Noma uthi wenzani, akudliwa, asiphathwa kusho isipuni. Maliduma nje akuphathwa kusho isipuni. Maliduma amanzi awaphuzwa, funa uhlale womile unjalo maliduma. Uma uyingane nje ekhaya, yabo, kunalezo zinto zokuthi kufanele khona izinto efanele ungazenzi nje, yabo. Maliduma nje akuhanjwa, akukhulunywa, akuhlekwa, amazinyo amhlophe, izulu lizokushaya uma uhleka, yabo, akuhlinwa, akugcaluzwa maliduma, akudliwa makuduma. Bafethu, awathintwa amanzi maliduma. Yini kanti eyenziwayo maliduma?